ngibingelela qala umholi Archbishop Bishop Lady Bishop Archbishop abafundisikazi bonke abomama abobaba ngaphakathi endlini abantu abatsha ngegama likaJesu. Namhlanje sikwinkonzo yokuzobonga uNkulunkulu osithwalile unyaka uqala, wahamba nathi, wawevuka nathi. Zikhona izinto endleleni, kepha ngoba yena emuhle wasithola, wahamba nathi kwaze kwazofika kule ndawo. Namhlanje sizokhuluma ngendoda eyazi ukulala kwethu. Sizokhuluma namhlanje ngendoda eyazi ukuvuka kwethu, indoda eqonda imicabango yethu. Haleluya. Ithi incwadi mayehla, ithi kumahubo, ithi ungizungezile ngasemuva nangaphambili. Usizungezile uJehova unyaka mawuqala, waphinde wasizungeza unyaka mawuphela. Ithi mayehla, ithi noba ngendlala ucansa endaweni yabafileyo, nangu yena. Noba sebeplana ngempilo yakho, nangu yena sebekhona, ngoba wena umntwana kaJehova. Ithi incwadi mayikhuluma isikhathi, ithi uJehova ungumalusi omuhle. Ithi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Haleluya. Bangcwele ngokonga isikhathi, asiyeni incwadi yamahubo 125. Isikhathi sesikhambe kakhulu. Amahubo 125